Uyabona ukuba ngangiphila nje ngalesa sikhathi seyinsizwa, hhayi ngoba sengiphila namagwala nje. Ungabe nginey'bongo ey'nzima kakhulu ey'serious. Nangigiya nje ngempela, ubani nje impela ngisaphila leza iy'nsizwa zakudala impela. Ngoba iningi igemegeme mina esengiyazenza nesezike zangehlela ungathi ma nguxoxela ubona ngathi amanga. Bese utshelwa umuntu owayekhona ukuthi yazi lento eyenzeka ngempela njalo kulo mfumo. Kuningi kakhulu engingaxoxa, angazi isiphi isitori enganishalela sona nje. Kukhona nje nesinye lesi ngalala phansi kombhede emini kabha ngaphoqeleka ukuthi ngilale phansi kombhede ngaphezu kwa 3 hours. Yinto engabe nganixoxela yona leyo manje. Mhlawumbe into engishayayo ngasuke ngakhinyabezwa lolu hambo lwami lokuya le phesheya. Ngiyakhumbula kathi ngiphesheya. So angisakwazi ukushera kahle izitori ngoba kuvele kuputshwe kuyigama lesingisi nje haphazardly. Haphazardly vele liphume nje ngingabe ngisaze angikwazi ukushera nanizitori ngoba ngigcina ngangizwa ngithi ngikhuluma nani isiZulu kuvele kuputshuke nje hayi awuzwe nje haphazardly nakhona ngisho igama angazi ngizolichaza ngithini kodwa ikhona iminingi yakhona. Kodwa kuyangisiza ke ukufonelana nale genge omthandeni nokhuzani no Big Zulu kuyangisiza ukuthi kusinqunde isilungu sami singabe sisaputshuka kakhulu ngoba umuntu ongazathi nami ucishe abe sezingeni labo. Kuyangisiza impela njengamanje ukufonelana nabo kuba siyaqala siyanqundeka sona isilungu sami. Ngiyabona ukuthi ngisizwa ukukhuluma nabo kakhulu kodwa nje ngisazonishayela izitori kakhulu nje mase ulimi lami seliqondile sengikwazi ukukhuluma isiZulu nje ngabo isingisi ngingasazi ngizonishayela izitori kakhulu.